Yakhumbula le yankukhu leya engathutshela ngayo. Yaka Shabang. Ngicabanga ukuthi kidnap ntwana. Plus vele kushiwa vele ubabshabanga. Uthwele ngayo. Ubabshabang uthole ngale yankukhu leyana. Wona masingathola yona ntwana. Siyayikidnapha then sifuna iransom. Sosinika Hayi thina mara sihlakaniphile intwana yange. Bona Hayi thina sihlakaniphile mara slow ilo baba lona. Ngidaba mina, ngidaba naye jolile imali. Enehlanye lenkukhu siyithole soyipheka. Ayenza Le nkukhu le siyayihlinza, siyayipheka manje.